Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usabisa ngokubopha umsakazo ukhozi FM umlaleli othi bagweve nesamba semali yakhe ngenibingelele ngiphinde nginamukele kupina kuphi landula khona le video mangoqala sijoinele likhasi wamwelekile igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube usindisiwe Mathe ongumlaleli wavota kakhulu wawina imali elinganiselwa ku 30,000 wamarandi kwi competition yesama Song of the Year ukhozi FM uthi usethathe isinqumo sokuthi abavulele icala ngavota ngivotela ingoma eyayizohlukanisa unyaka eka DJ Hlo kwathi ngomhla ka 31 kuDisemba ngajabula kakhulu uma ngizwa ukuthi ingoma le ngiyivotele iyona ithe yadla umhlanganiso khona emsakazweni ukhozi FM ngaphinde ngathola ucingo lalivela kubasakazi bokhozi FM uNonhlanhla Mroza Buthelezi kanye noSipho Siqemeza Mbatha bengitshela ukuthi ngivote kakhulu ngibe sengwina imali elinganiselwa ku 30,000 uqhube wathi anginaso isiqiniseko sokuthi malini engayichitha ngesikhathi ngivotela ingoma eyadla umhlanganiso khona okhozini FM uthi kwangijabulisa kakhulu ukuthola ucingo lalungitshela ukuthi ngwine imali elinganiselwa ku 30,000 wamarandi uthi ke babe sebengifonela emva kwesikhathi bathatha ama banking details wami babe sebengitshela nokuthi mangisende ibank statement kanye neID copy yami ngabe sengenza njengoba babechazile bangitshela ukuthi ke imali izongena nje kungekudala uthi waphela gelekeqe uJanuary ukwaze kwaphela noFebruary lutho ukungena imali uthe ngibe sengiqala ngibafonela ekuqaleni kwaMarch ngimangale kakhulu uma bengitshela ukuthi imali kwabanye isikhokhiwe kimi kungani ingangenanga nabo ke bayathuka uma imali ingangena uqhube wathi babe sebemthembisa ukuthi makuphela uApril yobe singenile imali yakhe uthi uphelile uApril kodwa lutho ukuthola imali yami uthi le mali ngase ngihlele nangayo ukuthi ngiyokhokhela isikweletu sami eUniversity of KwaZulu-Natal ukhozi FM liqinisekisile ukuthi namanje akakhokhelekile usindisiwe ngenxa yezinxushunxushu zemshini yabo ukhulumela uSABC uGuguntulu uqinisekisile ukuthi abantu abawina noma badla umhlanganiso yengoma ehlukanisa unyaka bakhokhelwa kwabe sekusala yena uGugu kwabe sekusala usindisiwe ngenxa yezinxushunxushu zemshini uqhube wathi usindisiwe uyena kuphela uthe wabhekana nalezi nxushunxushu kodwa ke into le yasabeyilungisile imali yakhe izongena ngokuphela kukaMay bafethu ke mina ngizofisa ukwazi ukuphala kwenu khona lapha kwi comment section ngalo lo daba mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.